Hawu bakithi. Sawubona. Yebo. Ngobi. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Ikhona. Hey. Sengithi ngithi ulokhu njani uMdube kufonelile. Ungifonele. Ngendaba yamhla ka-26 ukuthi sinawe lapha eCarnival. So ngiyangithanda abantu engizosebenza nabo ukuthi ke sazane kangcone he. So sengithi hayi khulileka ungakhathazeka. Hawu Nkosi yami. Ngijwayele lento angithi njengoba umuntu ezele nje. This is nice. Khulileka nje usondele ngeke ngikwenze lutho. Angithi hlalani. So ngithi-ke nje asilokhu Heyo. ngeke ngikwenze lutho. Wangithemba wena. Angithi yilento ayisho uPaul mayithi akusekho umJuda akusekho umGreek akukho mfana akukho ntombazane la asilali. Khululeka. Hawu kodwa awumele mhlawumbe ngisuse zonke into zami lezi la egcwele lapha empedeni. Hayibo. Usuzizwele silale nje kuthi. Mina nje ngilala kanjalo ngoba manje angithi akuseni fanele uphinde usivule isikhwama. Yini. Asihlaleni. Heyo. Angiyazi-ke le nto. Sothini phela ngoba phela kumele sazane ishow iseduze. Sazane ishow iseduze ngoba khona icule bengikade ngilicabanga wemnqobo. Ngathi ngiyalazi phela Hayi ngingalifanele iphimbo lakho. Bese kuba khona amanye amaphathi angena uthi bese lo wesurprise. Manje ufuna ngikulungisele le ngoma. Yes, uyishaye kuze ngizothi mangingena hlala phansi ungalokhu nje Bese sizoxhumana nepiano la. Ukuze ngizothi mina mase ngingena bese ke beyaqala ilokhu njana laba besoprano. Uzobucula yiphi wena uzobucula soprano? No mina ngisifanele ngiyilide. So yami ngisazoyicabanga ngingakayicabange yami. Ngisabuka mina eyamanye amalokhunjana ama-support. Hayi ngiyakuzwa. Bese ufika no-organic. Hayi sho sasihlala endabeni. Ya record? Ya record. No, i-bass. Yes, alto. Hey. Yayizwa. Hayi, ngifuna ukuthi khona ngalungiseka. So ngifuna ukuthi makushayako umhla ka-26 September sengiyangena ngifuna kube ne-smoke esizongilokhunja lapha. Impela ifanele intuthu le ngoma. Hayi. Ngiyayibona phela koshunqa nje phela sivele singaboni lutho. Ngithembe wena ke mina ngiyakwazi. Hayi Ngiyakwazi Hayi sobona khona. Hayi